Izwi lomzansi yizwa umehluko, feel the difference. Sibonga kakhulu ukuthi mali indaba nesports kade besi-update besitshena ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile. Isikhathi sakho njengamanje 38 minutes after 8 sesingena kwisigaba sesibili njengesithembiso la ebengithe sokhuluma khona ngezinto ezithinta imshado noma siqhubeke la sasigcine khona last week. Sikhumbule last week besikhuluma ngemshado kakhulu sithi cha hlukanisa izinto ezimbili. Kukhona umthetho o regulator noma oshoyo ukuthi uhlobo lini lomshado ongena kulona. Zintathu noma zintathu ihlobo ongakwazi ukuthi uyithole. Eyokuqala lesibiza nge-Civil Marriages Act isihlukana ngokomthetho noma isigaba somthetho soke singena kuyona. Yona osuke ithi umshado otikitiswayo kuthiwa umhlophe abantu ababili kuphela bazosayina baqeda ukusayina sekuphelile mase besayinile ayike sebe uhusband and wife inqubo nje bengaphezulu eminyaka u18 futhi bevumelana bese soba ne-Recognition of Customary Marriages Act yona ebheka kakhulu imshado yesintu so mawufuna ukuyocaca noma uthi ufuna ukuyosina noma ufuna ukuyenza yonke le process ngendlela yesintu wona uhlobo ozolusebenzisa wona kufika izinto ezintathu. One, above the age of 18 nivumelana ukuthi lona hlobo lomshado nifuna ukungena kulona, and then bese lithi it must be negotiated, entered into and celebrated in accordance with the customary law. Chaza ukuthini lo? Siyangena kuona, siyavumelana, siyanegotiate, singene kuona ukuthi uyamthanda na, then bese celebrate ngokwemkhuba nemigomo yaleyo ndawo okusuke kukuyona, and then umshado usuphakathi. Then bese soba ne-Civil Union Act yona ethi abafethu nodadewethu abathandana nobulili obufanayo nakhona futhi nabo siyakwazi siba accommodate i-requirement above the age of 18. Maso above the age of 18 yonke process yakho noma konke okunye ekufanele kube khona kuhambisane nendlela eqishifana njengale ye-Civil Marriages Act. Gcini lapho sesingena ke manje kuma-regimes. Ma-regimes ngawafanisa nani ama terms and conditions asuke zo-apply lapha kuleyo mshado. Lona kusuke sithi ke kuyona ke mathathu nakhona. Eyokuqala noma ngicacise kanje, umthetho nomthetho ngamunye kade ngubala uyakwazi ukuthi ukhethe kweyodwa yalama regimes ezoba khona. So ukhethe izinto ezimbili, ukhethe umthetho ngala, ukhethe regime. Umthetho ngala, regime. Ama regime wona ke ahlukene kathathu. Kukhona in community of property. Wona uthini? Konke sinako izikweletu angokucacise lokho. Izikweletu nenzuzo siyakuthatha sikuhlanganisa kubasket owodwa. The minute seshadile lezo zinto zethu kufana nokuthi okade kuyezakho sekuyezami. So manje unesikweletu nami senginaso leso sikweletu. Manje unenzuzo nami sengiyongena lapho kulo nzuzo. Yobaleka mase kuthiwa umshado usuyaphela. And then mase siyadeterminisha ukuthi izinto zesihlukanisa kanjani. Uqedwa yini umshado izinto ezimbili kuphela. Ade umuntu uyadlula emhlabeni noma kuthiwa useya divorce. Kube khona regime yesibili out of community of property with accrual. Sithini lapho esikthole singakashadi asizogcina ngokuhlukana esesikthole sesishadile from idate esishade ngayo konke sikutholayo sobe sekufana ukuthi sikuonisha sobabili ngathi eshadeni community of property. Bese in the event la kuphela khona umshado either through death or through a divorce kuzobe sekuyahlukaniswa bese kuyacheck ukuthi ubani umuntu umgodla wakho okhuli kakhulu kunomunye and lo wakho okhuli kakhulu akathatha azochathazela umunye uzakwabo, and then mase chathazela uzakwabo kufanele baphume lapho kulomshado sebenezinto ezilinganayo. Then base kuzoba khona le yesithathu ethi out of community of property without accrual. Sithini lapho? Gcino kwakho nami ngcino kwami sihlanganisa umshado kuphela. If khona izinto esifuna ukuthi sizonishe sobabili asihambe siyo register lezo zinto emagameni ethu omabili kube ukuthi in our own personal capacities sesiyak-owna lokho hayi singahlanganiswa nemi ownership yethu kungabe kuukuthi ifyulwa noma idala ukuthi yenze ngalendlela yenzeke ngayo ngenxa ye regime ekuthiwa siyishadile. Ngisho kubaleka kakhulu mase kuthiwa umuntu useya divorce noma sekhona odlulile emhlabeni. Mase kuthiwa useya divorce inkantolo before ikhiphe le decree ifike ibheke ukuthi isivumelano senu sasithini izona mgomo sobo sesiyayisebenzisa silandela i-Divorce Act ukuthi ithini. Unless abantu abasuke bezo divorce banalento ekuthiwa i-settlement agreement la basuke bethi khona siyazi ukuthi sishade kanjani, siyazi ukuthi ama-terms and conditions emshado yethathini, sicela kodwa ukuthi siyihlukanise kanje impahla zethu, asifuni ukuhlukaniselwa enkantolo. Ngike advise kakhulu ke le
noma makuthiwa khona usedlulile emhlabeni mase sicheck ukuthi impahla zikababa noma kamama sizoyisebenzisa kanjani noma zizohlukaniswa kanjani, sibe sesithatha leyo process bese sithi sifuna nina nikwazi ukwengamela izinto zenu kodwa solandela umthetho oqala ukuthi thini. At that time ayikho settlement okwazi ukuthi ungene kuyona ngoba umuntu ekufanele evume lo settlement usuke engasekho. We simply follow umthetho ngendlela eyiyona bese siyabona ukuthi okade kuyimpahla zakhe zizohlukaniswa kanjani, sudweba kanjani ulayini phansi ozothi hayi nakuke manje lokho sekuyokwamama lokho sekuyokwababa. Okubaleke kakhulu ngesikhathi usuyongena usuthi usufuna ukushada, ake nihlale phansi nommeli nikhuluma udaba lenu khona nizobona ukuthi okuphi kunisebenzelayo okuphi ongeke kuze kunisebenzele. Ngoba into esiyifuna noma into esixabana nayo ukuthi uthi usungena ngaphakathi bese uyabona ukuthi ukuba ngangazi ngabe izinto zami ngazenza ngendlela ethanda ukuthi ihluke kodwa manje sengisenkingeni ngoba izinto zethu ayisahambi kahle. Iwona kumthetho lo ozobusungena kuona makuwukuthi ucabanga ukuthi uyoshada enza kanjani. Sithinta njengamanje shayela ucingo ku-060 480 7164 060 480 7164. Izwi Mzansi 98.0. The difference.